Nibingelele nginamukele kuThabizolo TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele usubscribe button ukuze uthole zonke izindaba. Umbukeli weThabizolo TV ngeke ukukhole okwenziwe abalandeli begcoka elisha umthandeni Mfoka Manqele. Noma bengafuni ukuyiveza abanye babo beyifihla, kodwa-ke bamvumile uKhuzani, bayivumile i-album. Bathi hayi Khuzani siyavuma ushayile. Zizweleke abalandeli beyivumela bona. Kodwa afuna njengoba umlandeli kaMthandeni uyasho ukuthi uKhuzani usebenzile lana. Ngiyasho ngoba ngilana ngeke ngize ngisho la ku Facebook nje ngithi usebenzile. Le album ikisebenzile kumi. Usebenzile ngisho ngoba ngikhuluma nawe kodwa ngeke ngize ngisho lezithe inkulu engizaziyo ukuthi izobe seyisiziwe ngalokho. Ekuvume public YouTube. Yabona Facebook ngiyaphika nami ngiyaxeka nami. Kodwa eceleni ayivumi. Ushayile nani nabakwenza lokho. Basho nabo sebasho ukuthi cha ushayile umthandini. Kodwa ukuthi umuntu evume nje la kuyadefenda bala ku Facebook la ngisho ubona into i-right ngiyaphika ukuthi hayi khona le ethi ngena ku line leyo izwile yipho yongathi ingcoyano izwile hayi ngona isiqi nje bafana bakithi anginendaba ngathi ngishaya ama-on goal ngicheme nomthandeni udede kodwa angisona isilima angikwazi ukuphika into mina ngisho imnandi ngithi mina imbi inquza leyo khohlwa Kwezitha zami awuvelezitha zami bafana uthi zaphoxa ke izitha zami ayitafuna awuhambi kwezitha zami awuvelezitha zami wena Nkosi Nika hambe bumnyameni uhle